Sanibona balingani, mabungu namatshitshi. Siyaqhubeka ngesifundo sethu esimayelana nokukhangisa. Isikhangisi esizosisebenzisa noma isithombe esizosisebenzisa esangonyaka wezi-2018 esango 2018 isithombe esizosisebenzisa namhlanje. Uyacelwa mfundi, uyacelwa thisha ukuthi okwamanje uhambe uyolanda iphepha lakho langalowo nyaka. Ngesingisi sesingasho ukuthi please pause the video and go and fetch a copy of a question paper that was written in 2018. Asiqhubekeni. Sithe uma ngabe uqalisa ikhono lokuqala uma ngabe ufunda noma uma ngabe ufundisa isikhangisi ukusixoxisa leso sikhangisi. Nasi isikhangisi phambi kwamehlami. Ake ngisixoxise, ngikhombise ukuthi kwenziwa kanjani. Ngibona ingulube. Cha, isithombe sengulube. Sengiyabona ukuthi kuzoba nombuzo othinta noma oqhathanisa ingulube le esesithombeni kanye nalokho okukhangiswayo. Ngibona inombolo ebhalwe ngokugqamile. Kahle kahle ngibona izinombolo, inombolo yokuqala, eyesibili neyesithathu. Kusho ukuthi kuzoba nombuzo ozothinta lezi zinombolo, yingakho zibhale zaqanyiswa. Egcineni kwesikhangisi ngibona uphawu lokubabaza libhalwe ngemuva kwamagama afundeka ngalolu hlobo siya phambili. Sengiyabona ke ukuthi lesi isiqubulo. Kusho ukuthi kuzoba nombuzo othinta noma omayelana nesiqubulo. Ngibona i-icon noma ngibona uphawu lwe-Standard Bank. Angazi. Kusho ukuthi ke manje kuzoba nombuzo othinta uphawu noma othinta i-icon. Angilazi igama elizosetshenziswa yilabo abasisethele leli phepha. Ake ngifundeke, ngizoqalisa ekuqaleni. Ngibona amagama abhalwe ngalolu hlobo, abhalwe abamakhulu, abhalwa ngofeleba, abhalwe ngokunzima, agqamile. Afundeka ngalolu hlobo. Yiba wallet wise ngokonga kwakho. Kwase kubhalwa ngamagama amancane. Ake ngiwafunde. Uma usuwazi ukuthi usebenzisa imali engakanani ngosuku, uzokwazi ukonga imali kangcono. Uma ufuna ukuzinikela ekongeni, kudingeka ube nohlelo. Nazi lezi inombolo engikhulume ngazo eqaleni, inombolo yokuqala ngaphansi kwayo kubhalwe ukuthi yiba nenhloso. Inombolo yesibili ngaphansi kwayo kubhalwe ukuthi yenza ibhajethi. Inombolo yesithathu ngaphansi kwayo kubhalwe ukuthi zibambe. Nawa futhi amanye amagama abhalwe ngokugqamile. Ngazi uma uzoba khona umbuzo ozowathinta. Abhalwe ngokuthi zibeke ethubeni lokuwina. Ngaphansi kwalawo magama kwase kubhalwa amagama amancane kodwa ayafundeka. Abhalwe ngalolu hlobo. Ngabe ucabanga ukuthi usuwallet wise kakhulu emuva kokufunda lokhu? Hlola
ulwazi lwakho lokonga uzibeke ethubeni lokuwina imali u500. Lawo magama u500 adwetshelwe futhi mangabe ngiwafunda ayisingisi. Lokhu kwakha isithombe engqondweni yami ukuthi la kuzothiwa angibhale ngishintshe upelo magama. Angiqhubekeke futhi. Okay. Noma uthunyelelwe ibhuku ubona izinyanga eziyi12. Shaya *120*7788887 hashtag. Angikwazi mfundi ukufunda le nombolo ngesiZulu. Ngithi shaya inkanyezi. Yabona? Bese ngithi shaya inkanyezi 120 inkanyezi. Angeke kufundeke ngalolo hlobo. Yingakho ngifunda ngithi shaya *120*7788887 hash ukuze uzibeke ethubeni lokuwina. Izingcingo zibiza 20 ngemizuzwana engama-20. Bese ngishilo-ke ukuthi nayiya i-icon noma uphawu lwe-Standard Bank. Bese ngishilo-ke futhi ukuthi nawa amagama ayisiqubulo athi siya phambili. Kusho ukuthi kulesikhangisi yini engiyilindele kulesi sikhangisi esiphambi kwamehlo ami, kuleso sikhangisi esiphambi kwamehlo akho. Silindele ukuthi bazosibuza umbuzo mayelana nengulube ngoba isithombe. Khumbula salithinta ikhono elithinta isithombe. Sathi ungabuzwa kuthiwe qhathanisa leso sithombe leso kanye nomkhiqizo okhangiswayo. Siyawabona amagama amakhulu angithi ifonti sakhuluma nangayo. Yebo-ke siyakhumbula sakhuluma ngopelo magama. Siyakhumbula sakhuluma ngesiqubulo, siyakhumbula sakhuluma nge-icon. Ake sibheke-ke imibuzo-ke ngoba sesinasi isithombe sokuthi imibuzo ingabuzwa isuselwa kumaphi amakhono asetshenziswa uma kukhangiswa. Ake sehleke sibone imibuzo. Umbuzo wokuqala. Kungabe kukhangiswani kulesi sikhangisi? Uyakhumbula ngithi thisha, uyakhumbula mfundi, sasho sathi umbuzo wokuqala uzobe ukubuza ukuthi yini ekhangiswayo. Sathi uma ngabe imaki linye uzobuzwa lokho kuphela, kodwa amamaki uma ngabe mabili uzobuzwa ukuthi isikhangisi leso siqondiswe kobani. Yini ekhangiswayo kulesi sikhangisi? Kukhangiswa e-wallet wise. Sisho ngani? Sisho ngoba vele umkhiqizo umayelana nayo. Uze wabuzwa mfundi umbuzo othi ucabanga ukuthi ngabe usu-wallet wise manje yini? Abafundi abaningi la bavamise ukuthi kukhangiswa i-Standard Bank. Cha, i-wallet wise uhlelo oluhlelwe yi-Standard Bank. Lesi sikhangisi simayelana nokukhangisa e-wallet wise okuwuhlelo lokonga. Ngesiboneke umbuzo wesibili. Umbuzo wesibili uthi phinda ubhale okudwetshelwe okusesikhangisini ususebenzise indlela yokubhala efanele ukuze umusho ufundeke kahle. Lo mbuzo uthi
bhala u500 ngopelo magama olwamukelekile. Ngoba uma ngabe sikufunda njengoba bekudwetshelwe laphayana esikhangisini kufundeka ngesingisi. Uma ngabe sesikubhala ke manje sizothi amakhulu amahlanu. Ngicela ukusho manje ngiyakhuluma ngithi angibhali phansi. Kuba ngathi ngibhale igama amakhulu. Uyabo? Bese ngifaka ikhonco, bese ngifaka inombolo yesihlanu. Lalela ke. Uma ngabe uzobhala ukuthi amakhulu angithi bese uthi amahlanu ubhala ngokugcwele. Awuzukulithola imaki ngoba laphayana sifuna ukubona upelo magama. Sifuna ukubona ukuthi uyakwazi ukuguqula inombolo u500 ifundeke ngesizulu. Yiloko esifuna ukukubona. Ngakho ke siguqula kanjani le nombolo? Siguqula lona oseqaleni. Sibhale inike esikhundleni sakhe. Sibhale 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 ikhonco bese sibhala inombolo yesihlanu sithi amakhulu ama-5. Senze njalo. Ungabhali ngamagama agcwele ngoba awuzukulithola imaki uma wenze njalo. Chaza kafushane ngophawu lokusetshenziswa kweStandard Bank kulesi sikhangisi. Awubheke nje lo mbuzo unamamaka amabili kodwa lo mbuzo awudingi lutho, unempendulo eyodwa. Impendulo laphayana ithi iStandard Bank sisemthethweni. Yilokho nje. Khumbula sathi uma ngabe kuyi-icon uphendula uthi leyo nto isemthethweni noma ungaphendula uthi ukukhombisa ubuniniyo. Impendulo iyodwa noma ngabe kukhangiswa ini. Phela ke le icon le uyayazi ke mhlambe esiphepheni lakho lesingisi basebenzise igama phecelezi elithi logo. Basabuza ngalokho, basabuza nge-icon, basabuza ngophawu. Asiqhubekeni. Umbuzo wesine. Khetha impendulo engashayi emhlolweni kulezi ezilandelayo. Nawa amagama akhe base bathi uma ufuna ukuzinikela ekongeni kudingeka ube nohlelo. A. Yiba nenhloso. Uyakhumbula ngenkathi sibheka inombolo. Buyela esikhangisini sakho. Inombolo yokuqala itheni esikhangisini? Ithe yiba nenhloso. La embuzweni babhale u-A yiba nenhloso. U-B zibeke ethubeni lokuwina. Inombolo yesibili ithi yenza ibhajethi. Ngesibona inombolo elandela lapho bekuyesithathu. Inombolo yesithathu beyithi zibambe. Uyakhumbula angithi? Obekungekho laphayana. Ake siqale phansi. Yiba nenhloso, yenza ibhajethi, zibambe. Okungekho u-B. U-B ufundeka kanjani? Ufundeka ngalolu hlobo, zibeke ethubeni lokuwina. Kusho ukuthi uma uphendula ke ungabhala uthi B noma ubhale amagama ngokugcwele uthi zibeke ethubeni lokuwina. Ngesiboneke manje umbuzo wesihlanu. Ufundeka ngalolu hlobo. Chaza ubudlelwano bokusetshenziswa kwesithombe sengulube kanye nohlelo lokonga imali olukhangiswayo ukuthi kukulekelela kanjani ukuthatha isinqumo esiphusile. Amamaki amathathu.
lana kuthiwa masiqhathanise isithombe esikhona esikhangisini yisiphi isithombe sengulube kuthiwa masiqhathanise nani nalolu hlelo lokonga. Ake sibheke ingulube futhi bafundi, ake sibheke ingulube thisha. Ingulube isiqoqoqoqo siyayazi sonke. Ake sibheke ingakanani ikhuluphele. Kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi masifaka imali kancane kule ngulube siyonga okokuqala lokho. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi phela manje le ngulube yethu singayiqhathanisa nohlelo lokonga ngoba masifaka imali kule siqoqoqoqo siyonga. Okwesibili, ingulube le uma ngabe siyibheka phela ingulube iyazala iba namachwane, uyakwazi lokho ukuthi ingulube iyazala. Angithi ngakho ke phela imali yethu mangabe siyifake ebhange siyonga kusho ukuthi imali yethu izoba nani, izoba nenzalo. Bese ke usho ukuthi lokho kukulekelela kanjani ekuthatheni isinqumo esiphusile esimayelana nokonga. Noma singayiphethe ke la mhlawumbe imemo noma uhla lwezimpendulo, kodwa singasho ukuthi ingulube isiqoqoqoqo esigqumisela kuso imali siyonge. Ngakho ke iyefana nohlelo lokonga. Okwesibili, ingulube inamachwane, iyazala, okuchaza ukuthi nemali uma ngabe siyonga nayo izoba nenzalo, lokho esithi ngesingisi phecelezi yi-interest. Lokhu kungelekelela ekutheni njengamanje ngibone ukuthi uma ngilala ngiyasala kufanele ngiyonge imali nakanjani. Umbuzo wesithupha, hlaziya ngokuhlolisisa ukusetshenziswa kwesiqubulo sase-Standard Bank kulesi sikhangisi. Isiqubulo ke siya ngokuthi kukhangiswane, izimpendula azifani. Isiqubulo ne-icon izinto ezimbili ezingefani. Ngakho ke isiqubulo la sisibone ngani okokuqala isiqubulo? Sisibone ngokubhalwa ngamagama anzima. Okwesibili sisibone ngophawu lokubabaza. Kodwa ke ake sikusho lokho ngoba abantu abasikhandela izikhangisa kubona othisha. Ngakho ke lokhu kufanele ukuthi sikusho. Baye basebenzise angithi ngesinye isikhathi ezinye izimpawu kungelona lolu phawu lolu lokubabaza. Sike sabona isikhangisi sisebenzisa osoqashulu. Uma ngabe sibukela komabona kude ngiye ngibone ezinye izikhangisi zisebenzisa i-hashtag. Ngakho ke siqaphele lokho. Ake sithi nje for safety sake, uyayibona lento leyo. Ake sithi uma ubona uphawu, ngenzeka ukuthi usocashuni, ngenzeka ukuthi hashtag, ngenzeka ukuthi yinoma yiluphi uphawu olubhalwe eduze kwamagama athize, kusho ukuthi ke lokho ke isiqubulo. Lamagama afundeka kanje lawa abhalwe kulesi siqubulo. Siya phambili. Usiya phambili uchaza ukuthini njengoba umbuzo uthi hlaziya ngokuhlolisisa ukusetshenziswa kwesiqubulo sase-Standard Bank kulesi sikhangisi. Yize ngingaluphethe uhla lwezimpendulo, kodwa ke kimi uma ngibona amagama athi siya phambili, ngibona amagama achaza ukuthi noma ngingathi uma ngiwahlaziya achaza ukuthi qhubekela phambili, ungasayekeli sanhlobo, yibambe lapho uyibambe khona. Ngenzeka ukuthi imemo noma uhla lwezimpendulo lubeke lempendulo ngendlela engefane nalena engiyisebenzisile, nanoma kunjalo u6 no9 kuyefana.
mfundi thisha. Asibonge-ke ithutshana osinikeze lona manje mayelana nesikhangisi. Sizocela-ke ukuthi wenze njani? Sizocela-ke ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe kanye nokubheka le video kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Siyathemba uzohlomula. Nisale kahle.